Ngoma ya. Ngicela ungilinde sisengafika. Ngifuna ukukutshela lokhu okungaphakathi engilokhu ngikufisa. Yebo ngikhuluma nawe impela ngiyakumisa. Sengihleli ngicabanga wena ngiyazi nawe lesimo sake sakufica. Yazini? Ngiyaphicaphica. Ngalento edukuzayo uma kuqhamuka. Yebo inhliziyo yami ngowami wena soze lokho kwaphambuka. Yazi namhlanje bengikubuka. Wena yebo kude bengiphethe ucingo ngivula isithombe sakho ngikubuka. Ngeke ngisakhala kakhulu ngiyazi uzobuya. Izindaba zingifihlele wena nothando luyakhula. Mhla sibonana ngisacela ubothula. Ngifuna ukwenza wonke umsebenzi, ngifuna ukwenza konke kuzosuka nje ekutheni ngiyakuthinta. Kodwa sithanda. Ngagcina nini ukuthanda ukubanjwa lami uthando luzimela lukhanya. Mase sithi siyathandana ngempela uzobona namanga waqanjwa kodwa dali. Letha lezo zandla zizongibamba edali. Sebefuna ukukuthatha nalaba cha ngithandi. Kuba useduze kwami ngaba kusabandi ngoma yakho. Eyaletha konke ukujabula kwami, ukumamatheka lesi smile sami. Angithi uyikho konke kwami. Angithi ngeke ungilahle uzohlezi kwiside lami. Angithi noma siwu uzovuka nami. Angithi lento yami nawe kuphela bangene nabangani abakho nabami. Wethambo lami leKentucky. Ngiyabona sengiphupha kakhulu sengathi ngempela usungowami. Ngizoqala ngiqale ngokuqeda lolu sizi. Umama wathi ngibokuqaphela abafana bawamaphisi. Mina mhlawumbe uzongiphathisa kweqala. Ngizohlezi ngifika kuqala. Ulala kwisifuba sakho. Ukhulume ngaleso sihosha sakho. Njengoba uyongisula izinyembezi mangikhala uyophinda ungihlekise ngize ngikhale ngalawo mahlaya akho. Cha ngeke ngisimoshe isikhathi sakho. La ngaphakathi sikhulu isikhala sakho. Sengikushilo konke mina konke sekusezandleni zakho. Nami ngingathanda ukuba yingoma yakho. Ngingathanda ukuba yi-apula lakho isibusiso sakho. Wengoma yakho.